Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Hayi siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Dumo lonke lungolwakhe, dumo lonke lumfanele. Ayike siphuma kwimpela sonto uLesibili namhlanje. Izolo besifaka inkonzo eyaqhubeka entabeni ngesonto, thina sile eBergville ngesonto. Kuze sizwe phela ukuthi kusala kuthiwane entabeni uma singekho. So inkonzo ke yayiqhubeka entabeni, sifakile izolo nizwile, besiphathelwe uprofetikazi uZama wakwaMkhonto. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siphatheke kahle endaweni esiye kuzona. Ngomgqibelo sasisemzimkhulu. Kubanda. Kwakubanda emzimkhulu. Kodwa-ke sasizala ukuthi-ke kwakuyihholo yesikole ingaphakeme kakhulu, nabantu baba baningi cishe bayigcwalisa. So kwafudumala-ke emzimkhulu-ke lapho saphatheka kahle kakhulu. Bepheke kamnandi abazalwane, balishaya ibhodwe. Hayi siyambonga uNkulunkulu-ke kakhulu. Ngiyethemba-ke inkonzo nayithola, nazizwela konke okwakwenzeka khona. Sibonge kakhulu nakubaba umfundisi uNtsundu, umbhishobhi owasungula iFraternal laphaya. Siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu. Sanakho-ke sesezwa sonke ukuthi kwakuthikhwa ngempeni, noma-ke kwakulalelwa kuthikhwe. Ngakho-ke saphasa ukuthi emzimkhulu sobuye siphindele. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngevangeli esiliphethe. Bakhona abangalifuni, bakhona abalithandayo. Kunjalo nje noJesu, khona babengamfuni esihamba emhlabeni, khona babemthanda. Kuhamba kanjalo nje emhlabeni. Ayike simbonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiphinde nginxenxe kakhulu abefundisi ukuthi abangena amafraternal endaweni. Nizwile-ke ukuthi wathini ubhishobhi uNtsundu ngomgqibelo. Kunzima, kuyashisa impela kumafraternal ngoba phela bavikela abazalwane babo ey'gebengwini ezifutha abantu ngodumu nalokhu nalokhu. So kufanele kuvunyelwe abantu abaphethe ivangeli eliphilayo. Thina-ke ngapha eRichards Bay inkosi-ke ingenile shi lapho. Kusasa nje ngokudinwa inkosi isibizile, ibize bonke abefundisi esizweni sayo. Siya emhlanganweni khona kusasa ekuseni. So-ke ngokudinwa inkosi. Ngakho-ke inkosi ithi nje umfundisi ongashadile ayifuni nokumbona nje. Umfundisi ongashadile nje iyaxolisa. Angiphathi mayiqhama ngaphandle nalapho ezofika uthi kuhanjwa kukhalwa iy'ngane zabantu zikhulelwe, akamfuni umfundisi ongashadile. So siyabonga kuma namakhosi abanikazi bezwe bemsapota uJesu ngale ndlela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Saya-ke eBergville ngakusasa, salala eMaritzburg. Kubanda ngiyazi leya nto, kodwa kangifuni ukukhuluma ngalokho. Saya-ke safike saphatheka kahle engoba isayithi yendlu yenkonzo sasiqala ukuthi siyibone, sisanda ukubekwa, inhle injani. Futhi inkulu ngokwanele eBergville. Siyambonga uNkulunkulu. Bafowethu asizithatheleni nasi isibusiso ngokuthi sakhe amabhrentshi kaNkulunkulu. Asakheni amabhrentshi kaNkulunkulu ngokubambisana. Ngokudinwa inkosi-ke mangaphazami ngithi umhla ka-16 ku-August siyovula ibhrentshi eMafakatini. Ngakho-ke ngiyacela abantu abayayo bariphothe ukuthi bayeza. Ungayi ungashongo. Ngaphela kufuneka kulungiswe ukudla, kulungiswe yonke into. Wena uma ungashongo wawusufika uyadla, uzobe ukuntshontshile lokho kudla. Hayi kufanele silibeke iqiniso. Phela manje awubaliwe wena esibalweni. Bazothenga ngangabantu abezayo. So wena uma ungashongo ukuthi uyeza uqhamusa uthushuka nje, bekukufanele ukuthi ubuyele emva ungadlile. Ungadli nje. Ngaphela ubaliwe lapho. Abantu sebezoyeka bakithi ukuriphotha ngisho bengakhokhiswa lutho. Hayi kahleni bazalwane. Hayi naye basela amalahle esihogo nje.
awukhokhiswa lutho, akho mali yesipheko, kodwa ufuna ukusho, ufuna ukuthi qhamusa uthi thushu nje. Mina ngizwa loo nto leyo. Asisuhlukumeza abazalwane. uJesu wakhuluma amazwi anzima kabi, wathi maye kulo ikhubeko eziza ngaye, ngcono kuboshwe itshe lokusila entanyeni aphonswe ekujuleni kolwandle. Asiyeke ukukhuba abazalwane ngokungaripoti ukuthi siyeza. Nilungile manikhuba mina, hayi ngikhubeni wavele nihlala nengikhuba, akunankinga. Ngiyanithandazela ukuthi uJesu anganibopheli ngaleli itshe niphose ekujuleni kolwandle. Ezeni ikhubekise ezizakimi sengathi zingebalwe. Ngiyafisa impela nje, ngiyathandaza. Kodwa niyangikhuba khona. Kufuna nginitshele nje bazalwane, niyangikhuba. Ngifike ngithi umuntu ayisusetshenziswa le namba yokuthi hayi abantu bahlale kuyona. Angazi. Kodwa-ke ngiyathandaza, ningabosheli itshe bafowethu liphonse ekujuleni kolwandle. Ngiyanithanda, angithandi kwenze nginibekezelele. Ngiyanithanda kakhulu. So-ke saphatheka kahle-ke kakhulu eBergville. Sizobona nje uNkulunkulu usihola kanjani kuyale ngoba nangapha ekhaya kunabantu okufanele ngibasuse aba-around indle nkonzo, basuswa ngemali futhi nabo. Angazi mina. Kodwa-ke angistress ngoba uNkulunkulu uyena onginikeza imali. uNkulunkulu uyena ohlelayo. Kuphela nje ngikhuza abantu abangicela imali. Ngiyanikhuza namanje. Ngiyanikhuza, yekani ukungicela imali ngoba anginayo. Kufuna ngithandaze ngibuze uNkulunkulu angitshele ukuthi ngikunike yini imali. And mayisethe ngikunike, hayi mina ngeke ngikukhohlise. Leyo mali ngamali lahle isihogo phezu kwakho uma ungamkhonzanga uNkulunkulu. Mina mangiwuwena nje ngingahambela kude nobaba uNsibanda when it comes to imali. Ngoba uma le mali yakhe esethe angikunike, uzophendula wena ezulwini mongamkhonzanga ngeqiniso. Isihogo sakho ngiyasesaba. So-ke ngiyalisho nje kahle futhi, hambelani kude nokutsheleka noma nokucela imali kababa uNsibanda, ngoba ubaba uNsibanda akanayo imali. Ngavalwa ngisho kwipension. Ipension angiyiholi mina. Yabona mangaya manje ngiyofuna ipension, ngirich ngathola indodla zemali. Kodwa wathi uJesu ngingayiholi ipension. Angiyiholi ipension kahulumeni mina. Ngoba wathi uzongondla. Wayesethi uma sengihola le mali kuzohamba kuhambe kufike la uhulumeni ezokuncikisela. Athi yenzani ukuthi uma ningakwenzi ngiyayivala imali. Yenzani ukuthi njengoba kuzozongena 666 nje uyokunoniselwe ngo-666 uthi uyawunqaba athi uhulumeni ngivala ipension ubone indlala ubathatha o-666. Akulona isono uhola impesheni. Ningangizwa kabi, akusona isono. Nemali yonke le mali ephuma kuhulumeni ayisona isono. Mina ubaba uNsibande kuphela kuthiwa akangayiholi impesheni kahulumeni. So-ke ngama amagama-ke ayikho yami imali. Ungezi-ke kimi uzotsheleka imali. Ungezi uzocela imali. Ngiyacela ngoba uzibangelani amalahle esihogo. Wes ayicela umuntu imali yokuze enkonzweni abesengafiki futhi. Abesengafiki eyinikiwe. Awu ngiyadabuka mina. Khona abantu abawufisa ukuthi ngabe kuthiwa bazange bazalwe ngiqinisile. Hayi-ke asidlule lapho, bengekho kahle hle lapho, angazi nami ngingene kanjani. Kodwa nje imali yabazalwane le abathinta uNkulunkulu banikela, uNkulunkulu futhi uyababusisa kakhulu. Nami ngiyisebenzisela umsebenzi kaNkulunkulu, hayi okunye. Cha, anginakho okunye angikwazi ukwenza. Hayi-ke asiye enkonzweni yethu, siyezweni lenkosi namhlanje. Ngicela ukuguqa ngikhuleke ngoba sisaqhubeka nayo intshumayelo yasentabeni. Ngathi uma wenza uMathewu chapter 5, chapter 6 no chapter 7 uyongena ugijima ezulwini ngoba intshumayelo inkosi yethu uJesu Kristu yathi ngiyindlela neqiniso nokuphila. So masifuna ukuya ezulwini endanzima lamavesi mina ngeke ngikukhohlise, kodwa funa siwaphile ngoba intshumayelo yenkosi yethu uJesu Kristu. Masikhuleke kafushane. uJesu Kristu inkosi.
Baba ngcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume, uzambule, usifundise, ukhombe amabala izinto ongazithandi. Silalele futhi nathi ngoba le nkonzo iyosehlulela ngelinye ilanga. Njengoba ushilo ezwini lakho kuJohn chapter 12 verse 48, wathi ngeke usasehlulela kodwa yizwi olukhulume kithi elizosahlulela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga. Yazi kodwa sikhonza omunye uNkulunkulu. Sengikhumbula le ndaba ukuthi eyafakazwa umama umfundisi uMaseko wasoThongathi eMzimkhulu ukuthi babehlezi ne-devil worship ngoJulayi. Ngithe mina ngephasika ngiyaxolisa. ngoJulayi behlezi ne-devil worship ingamusho uJesu Kristu inkosi. Angithi siqale ngayo phela uJulayi kwathiwa nje angishisa abantu uJesu Kristu inkosi from time to time. Sengathi indaba amen kugqihwa ingaphela entabeni. Sengathi indaba haleluya, haleluya, amen, haleluya, sengathi ngaphela entabeni. uPaul wethu silinikeziwe uJesu Kristu inkosi. Hayi yahlala ama-sessions amabili devil worship yaphuma hamba. Kuthiwa kwakuthama kuthandaza yayikhala. uNkulunkulu mdala, yazi mdala. Kuphela ufuna thina size kuye. Ngaya kuye ngathi Nkosi, sahlaselwa ama-devil worship kwalala abantu ey'nkonzweni. Yini okufanele ngiyenze engingayenzile? Wathi ngakunika isikhali. Thana wena uJesu Kristu inkosi. Usho kathathu. Ngoba mina ngimthathu ngimunye. From time to time mawushumayela igcwele incwadi iphelele. Bafundisi, nakho sikunikiwe. Asiyeke ukugqihisa abantu. Haleluya, bathi amen. Haleluya, amen. Usekhona amen. Angisho ukuthi ku-wrong. Thina-ke njengentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa ukuze singahlaseleki enkonzweni, sinikwe uJesu Kristu inkosi. Hayi-ke ngiyabonga. Bengidlula nje ngoba phela ngiyasika, ngisika elijikayo. Asifundeke uMathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu ufuna abantu abalamulayo. Ufuna ukuthula ezweni sakhile. Ufuna abantu abalamulayo. Bayashoda. Yazi ukuthi khona abantu abazibayo babiziwe emsebenzini kaNkulunkulu. Bayaziba. Yazi ukuthi nibizwa indlela engafani. Khona ababizela ukusapota umsebenzi kaNkulunkulu njengalabo omama ababehamba noJesu. Noma apply yakhona uJesu ehamba nabafundi. Akuchazwa kahle ukuthi babenzani, kodwa babesapota idingo zenkosi uJesu. Masicabanga mhlamba bebawashela endleleni, bepheka ukudla, bebuka ukuthi labelele khona balele kahle, zonke izinto ezinjalo. Ngaphandle mabebuyile besekhaya, uJesu wayelala emntabeni emnqumo. Njalo bahlangane ethempelini, ahambe olala entabeni emnqumo. Wayengena shelter, wayelala nje. Kodwa mase behamba-ke amadolobha namadolobha, namba besifazane ababehamba nabo. Ubizelweni wena? Uzosula ihlala endlini enkonzo? Ukuzoklina indlu enkonzo? Ukuzobona ukuthi igceke liklini endlini enkonzo? Ukuzobona ukuthi imali yokuthi bahamba abazalwane abashumayelayo ikhona? Uzobona ukuthi banelisekile, badlile, bagqokile, konke kuhamba ngendlela efanele? Yazi ukuthi abantu babiziwe bayaziba nje. Akukhona ukubizela ukushumayela kuphela. Babiziwe abantu. Banamakhono abantu. Abanye banikwa imisebenzi emikhulu engaka. Bahola itshe lemali lokuthi basapota umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa bakwenzi. Mina ngeke ungizwe ngicela imali. Mina mangidinga imali ngiyaguqa, ngikhuluma nalo wangiqasha. Yazi ukuthi kumnandi ukusebenzela izulu. Awufuni wena ukulisebenzela izulu? Usebenzele inkampani enkulu edala umhlaba wonke, yadala izulu. Mina
hayi bafowethu mina ngisebenza umsebenzi omnandi kabi, omnandi ngendlela emangalisayo ngoba ngiholi, ngiyohola kwelizayo, ngiyasebenza nje ngohola kuphi kwelizayo. Sebenza-ke na uNkulunkulu akubusise, ubone uNkulunkulu ekubusisa usekela umsebenzi wakhe, usibone isibusiso sihlala phezu kwakho. uNkulunkulu anibusise nonke. Ngiyanibona nini niwusekelayo, ngiyanazi futhi abasekela umsebenzi kaNkulunkulu abangiyakhipha okweshumi kuphela. uNkulunkulu anibusise, ngiyanazi. Yingakho imkhuleko wami uthi umkhuleko wokweshumi neminye iminikelo, ngoba uNkulunkulu uyakwazi. Yazi uNkulunkulu uyakwazi ukubusisa futhi. Isibusiso esikhulu engikucelela sona ukuthi ungene ezulwini. Ususebenze kangaka, ungene ezulwini, uthole umqhele wakho wokulunga. Inkosi eyilungisele labo abasekela imisebenzi yabo. Siyambonga uNkulunkulu, asiqhubeke-ke. Sithi masisuka-ke la ekulamuleni bese siya kulelazwi elithi uNkulunkulu wafuna umuntu ozobiya. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha ngimfumananga. Ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kodwa ngimfumananga. NgoLwesihlanu khona iphuzu engithe mangilalela inkonzo ngoLwesihlanu, waphela-ke kudingeka ukuthi ngiprepare lezi nkonzo phakathi nesonto, kodwa funa ngilalele ukuthi ngigcine ngithini bese ngiqhubeka lapho-ke. So-ke uNkulunkulu uvezile ukuthi ake ngibuyele ephuzweni esalikhuluma lokuthi uNkulunkulu, umuntu omesabayo ukuze ayizwe imikhuleko yakhe. uNkulunkulu ufuna umuntu omesabayo ukuze ezwe imikhuleko. Amazwi akhulunywa impumputhe leyo lapho kuJohane chapter 9 ngithi uverse 31 mangaphazami. Yathi impumputhe, ngoba nina niyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwe izoni, kodwa omesabayo uNkulunkulu uyamuzwa. Kwase kuvuka-ke izwi, omesabayo uNkulunkulu uyamuzwa. Yazi bafowethu, singayishayi ngendlebe etsheni, singalokhu sizikhathaza. Yazi bahlupha abantu abangafuni ukuvuma izono, bajaha imikhuleko phambili. Ngifuna ngikhulekele. Angimkhulekeli umuntu engavumeli izono zakhe. Angimkhulekeli umuntu engamvumeli uJesu ukuthi abe inkosi. Yini sifuna izinto zasezulwini kodwa silifuni izulu? Yini sifuna izinto zikaNkulunkulu kodwa yena simfuni? Ufuna izinto zikaJesu kodwa ufuna ukumvuma ukuthi inkosi? Ngeke mina ngidayise ngoJesu wami. Uma ungifuna umkhuleko, mina yodwa into engizoyenza kuwena, ngizokuthumelela uRoma 10 verse 9. Ngoba uRoma 10 verse 9 uzokwenza usho emva kwami, umvume uJesu ukuthi uyinkosi, uphinde futhi uthole umkhuleko. Uma uzongifuna umkhuleko nje esikhaleni, angikwazi ukunika umkhuleko mina ungavumeli izono zakho, ngamvumela uJesu ukuthi uyinkosi. Akuyona into yaseTestamenteni Elisha le, into endala. Masibheka amaHubo 34 uverse 15. Uthi amehlo kaJehova akuba balungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Amehlo kaJehova kwabalungile. So uJehova ubelusile abalungileyo, ubagadile. Ibona abantu ababonayo. Hayi umuntu wenza izono akamboni. Kodwa umuntu abeka amehlo akhe kuye olungile, abesethi izindlebe zami zikukho ukukhala kwabo. Mayikhala umuntu olungile, mina ngazi noma niyangizwa yini. Mayikhala umuntu olungile uyamuzwa. Onjani olungile? Ovuma izono zakhe wahlukana nazo, wathola umusa. Izaga 28 verse 13. Ofihla iziphambeko zakhe akayokuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Iloyo-ke othandwayo ezulwini, iloyo amehlo kaJehova ahlezi phezu kwakhe, iloyo ukukhala kwakhe kuyezwakala ezulwini. Ngoba unjani? Ulungile. Manje abantu abafuni ukulunga, bafuna izinto zasezulwini, bengcole benjalo. Akhuluma amagama abuhlungu uJesu, athi akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjeni. Yangizwa kodwa? Akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjeni. So asiphumeke, siphume ebulwaneni bafowethu, asiphumeni ebulwaneni, simkhonze uNkulunkulu ngobungcwele.
Mina ngishumela ivangeli lobungcwele. Ibangcwele njengoba uJehova engcwele. Ibangcwele njengoba iNkosi uJesu esibizileyo ingcwele. And ibangcwele ngoba usinika umoya ongcwele. Ibangcwele ngoba ekhaya ezulwini kungcwele. Angazi mzongena kanjani ezulwini ungekho ngcwele. Ngeke ungene, ngiyakutshela mina, ngikubuzi, ngiyakutshela. Ilona vangeli engiliphethe. Mawufuna ukuya ezulwini, be holy as the one who has called us is holy. So be holy. Asibe ngcwele bafowethu. So amehlo kaJehova kuba abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Ngiye ngithi-ke mina, uma ukhala ulungile, ufana nomuntu othi God jump, uNkulunkulu gxuma. Akakubuza izinto eziningi uthi ufuna ngikugxumele kangakanani mntanami, bese uyamkhombisa, abese yakugxumela. Ngamanye amagama, uma ukhala ufuna okufunayo uthi ukufuna kube ngakanani mntanami, ngicela unginike okwanele. Unganginike okuningi bese ngikhohlwa uNkulunkulu wami. Unganginike okuncane bese ngiyalamba ngiphinde ngigqeke. Akakunike okulingene, okungaphezulu kokulingene bafethu sokuthola ezulwini. Lana akasinikeze izinto ezizosistaina, izinto ezizosenza sikwazi ukuphila, siye phambili, simkhonze ngobungcwele. Angasiniki kakhulu, ngoba sesinike kakhulu, nampa abantu bayakhuluma. Yazi bani uyagibela. Busho ukuthi wena ukuzama. Awusamnikanga uNkulunkulu udumo. Usabukuzama njalo. Isibani uyasiqoka, uyaswenka. Hayi bafethu nami ukuthi indwangu ngiyayazi. Uyabona ukuthi uthatha udumo uletha ku. Kanti ubani lokuswenkisayo? Ubani lokugqokisayo? Njengoba kuthi yazi wamuhle umuzi wakho. Hayi bafethu nami ukuzama nje. Hawu, kahle wena bo. Nika uNkulunkulu udumo. Yikho-ke ngithi asithandaze lithi asinike okwanele. Ayokuningi, ayokuncane, kodwa okwanele ukuthi simkhonze ngokujabula. Ilokho okufuna sikhalele, sikukhulekele. Masikhala uthi indlebe yakhe kuba abalungileyo. Uyakhala? Lungisa indlela zakho, vuma izono zakho, uhlukane nazo izingcweliso, hamba ubuyisane nabantu owonene nabo. Lawa weba khona, hamba uyoxolisa uyoziveza ukuthi weba. Mawebe ekhaya imali, xolisa kubazali bakho ukuthi weba. Owamshayayo walwa, hamba ubuyisane naye uthi ngiyaxolisa ngalwa nawe ngakushaya. La wahamba wenza izinto ezingalungile, ukungcola. Wahamba uqonywa ungashadile, hamba uyoxolisa. Waqonywa, hamba uyoxolisa. Ngaphandle mongasabazi. uNkulunkulu wethu uyasazi. Uyazi bani awusamazi. Kodwa la umthola khona lisebenzisa ithuba lokuxolisa. Asibuyisaneni nabantu esonene nabo, kodwa kuqala siqale kuNkulunkulu. Kanjani? Ngokuthi sibhukhe bese uthenga i-one choir wakho noma u-two choir, ubhale izono zakho, uzibhale, uzivume. Ulinde usuku olunikeze ukukhuluma nobaba uNsibande. Lapho kusungayenza-ke indlela yokuxolisa, noma ungenzela i-VN baba uNsibande, ngifuna ukuxolisa endaweni ethile, bese ngikunika umkhuleko. Manje usibhalile isono sakho, ngingakunikeza mina lowo mkhuleko ukuthi hamba uxolise, bangakushayi, bangakwenzi lutho, balwamukele uxolo lwakho. Akuyona inkinga leyo. Kodwa nje ake simkhonzeni uNkulunkulu, simnikeze yonke imbeko efanele, lonke udumo lomfanele, konke ukuhlonipha okumfanele nokumesaba. Uthini impumputhi? Loyo omesabayo uNkulunkulu uyayizwa imikhuleko yakhe. Asiyeke ukungamesabi, asimesabeni uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela ukuthi ngiguqe ngithandaze. Siyambonga uNkulunkulu wethu osithandayo ngalezi inkonzo, uyasikhulisa usuku nosuku. Baba uNsibande uthi asiguqe sithandaze. Baba ongcwele, baba olungileyo, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyabonga Nkosi ngenkonzo, busisa wonke umuntu oyilalele. Ngiyacela-ke Nkosi ukuba usize sikwazi ukulenza izwi lakho. Dumo lonke silinikeza wena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele, sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.